said the wop out the loop out the lock bamboo, said the bop bop boogie the boo. Engingakusho mina ukuthi mawunenkinga kuhle ukuthi uyikhulume kubantu abahlukene uthola ama solution. Wena ke bese uselecta le oyibona ukuthi right ngakusebenzela. Finish. Usho njalo? Oh, okay. Since ke ehambe yena exoxela abantu indaba zami, yipi solution athi yena useyitholile? Ngaphandle kwesolution yokuhambe esahutshwa. Atshela ubani? Hayi mina ngaxoxela uyena umzali. Hayi, mina ngaxoxela uyena ukhomzini. Angithi yabo. Nabanikazi beindaba. Babaxoxela abantu indaba. So mina ke why not? Hayi phela mina bangixoxela ngoba kwakuphoqa. Wayefuna indawo yokuhlala engekho. Hayi mina umzali wangixoxela ngoba wayi-explainela i-reason yokuthi why esehlala yedwa ka-boyfriend and angikazi ngitshele umuntu. Hayi, nami angikaze ngixoxele muntu. Oh. Okay. We mina ngiyasisaba isibhamu. So nje ngusibala bengizothobela wonke umthetho. Hayi. Mina ngisezokuphawula lutho ngalento. Hayi ngiyadlala. Sengaze ngiphuze uvutho indaba. Mina bengithi akube khona amaphoyisa involved. Hayi, angisho ukuthi akuboshwane, kodwa abe khona nje. Hayi, amaphoyisa azokwenzani la? Hayi. Angeze amaphoyisa la. Thembu kuphela singalungisa yonke lento le. Uyadakwa ke loyo. Thembo, hawu. Ngiqale phansi ngiyoshela inqwaba yamantombazane. Uyabona ke mafuna ukuxazula inkinga. Akufuneki ukuxazula inkinga ngocreate enye inkinga. Angikwenzele nje umzekelo. Uyabona mina njengoba ngiyisecurity ngene ebusuku. Nginokubuya kuseni ngilale. Ngithi ngisalele bese kufika ingane ezodlala lapha egcekeni. Leyo nto ke idinga ukuthi manje ngiqhame nobuhlakani ukuthi ngixoxa kanjani. Kodwa manje lo buhlakani ophusile. Phenduka Lwandle. Hey. Emadoda. Ngisondele ngala. Yabona madoda. Senginikhuze ngaze ngakhathali lo msindeni engibangela wona. Uyabona manje into engizoyenza izobe ifavor. Ngizonika 2 rand. Njalo manje ngizodlala la ekhaya. Nizwana? Kuyabheda kule insuku madoda. Kodwa ngiyacabanga ukuthi sengizonika shum. Ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzokhanya kusukile ubumnyama. Hey madoda kubi. Lo ngithi kuzolunga lutho. Kunaloko kuba wes. Into engizoyenza ke manje. Ngizonika 30 cent umuntu ngamunye. 30 cent boy Iyabelunga abafuni nemali. Hayi kuphi. Banqaba ngempela ke. Hayi okay kulungile.
Madoda ningixolele. Akade ngicabanga la. Ngcono usinike yonke le mali le uyihlanganise kuze kuzobe ngathi imali eningi. Madoda angisenayo imali yokunikhokhela kodwa ngingaqhubeka nidlale la angininqabeli. Inkinga ikona nje ukuthi hayi angisani afford. Usakazi ku-afforda. Hayi ngeke bafethu. Thina ngeke dlale la for mahala. Hayi ngeke sambeni. Hawu. Abobuyanga baphinde bazodlala la. Strategy. Angithi niyabona-ke ingakho kulanda usikhakhana nitshela ukhomzini ukuthi akakhululeke usezobuyela kumama isilungisiwe lento. Cha. Wena osikheqile onyaweni lami. Mina ngikuvalelanga ama-engela. Hayi. Impela mkhokheli, nami ngibonile. Hayi ayikho leyo nto. Unomona uNkanyiso. Ushilo vele nasekuqaleni ukuthi uyamfuna uMandisa. Wazama ukumshela wawo. Usewisa nami ke manje. Ayayayaya namanga nje, namanga. uNkanyiso bemile la. Wena wasuka la. Wathi usuku la. Ayi. Ungixoxelani manje uNkanyiso mfethu? Kodwa ngizama usiqunga kancane isibindi. Kodwa uzovuma ukuthi wena osikheqile la kumina. Athi kuzomela ngiyogeza ngingaze kuthiwa ngiyoshela futhi. Cha. Wena uzovuma kuqala ukuthi wena ogeqa enyaweni leNkanyiso. Wena majita. Olovo. Anisho ukuthi mawuthi kumnandi kanje ukugajwa ithekeni uholile unemali. Awu tsa. Marvin Gaye mnganami. Hayi. Khipha ugay. Guys, ihlale nginitshela. Owami uMarvin, awunawo ugay. Awu, kodwa lo mculo phesheya uMarvin Gaye nje. Manje Mendoda, angibizwa ngoMarvin ngoba nakho ukhona umculo phesheya owaziwa ngoMarvin. Mina nguMarvin, igama lami lasepasini. Lami ngangibiza ngoErnest. ENES to the top. Nyangizwa. Ungeke thina sibambe lento enzima kanje. Angikhulumi nawe. Oh. Okay. Shutho wakho uMarvin awukho gay. Uzihambela wodwa nje. Shutho usingile. Yazini. Alright okay. Mina kobe nguwena. Bengizokhipha uMarvin. Ngishiya ugay. Bangibiza ugay nje kuphela. Sawugeza. Awufuni kubona noma 1000 Marvin Gaye. Ayi wena, ngiqeda ukutshela manje ukuthi angofuni ugay. Kanti uzwa kanjani? Ceze mnganami, na uyazi, bathi umuntu uma eholile uyashesha ukukhohlwa umqondo. Oh. Hola banye lo. Uthi njani? Hayi lutho mfethu. Phela ngaliwe songisemfuthweni. Nokuthi ke ngiholile. Yabona nje mengaqhamuka noma yiphi intombi la ngavele ngihlale phezu kwayo. Phela manje kuyafana nokuthi ngisingile. Ngisingile njengoMarvin kaMarvin. Lazi insizwe engahlala nazo. Hayi lezi zivele ziyuyise nje mengimele ziyoshela. Kahle Marvin. Yabona ke mina manje sengashela noma yiphi ingane engaqhamuka la. Ikakhulukazi nje bangasekho uNkanyiso. Uright impela ke, uright. La nginomuntu sebuya nenye washing lapha. Athi kuzomela ngiyogeza ke. Ukuyadlala mkhokheli. Akusemnganami. Uba umshana singamthola nje first la silandele isinkwa sitolo phela yazi la ngiphethe 9 pieces we-KFC. Ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzokhanya kusukile ubumnyama. Ithemba lokuphila Yini mzala kwenze njani? Yabo nje umzala udubula kwasana endlini ngisho nekokoroshi. Yabona nje namhlanje udubula inyoka wadubula iselesele. Manje nje uqeda ukudubula idigundane. Ngisifuna nje kodwa madoda isibhamu. Maninike.
Nichaza ukuthi lo mfana uhlala la ngacishe engafela ngakhona. Ehe. Ikhona impela ke la kwacishe kwafa khona usikhakhana. Oh. Uyena lo malume uNjova engixoxela ngayo ukuthi wathi ngiyakaphinda adlule ngapha. Hayi, uNjova umama. Azikho indaba zabantu angazazi le ndaweni. Hayi uNjova veleni imnika iphinifa neduka ashuqula ayikho lento. uNjova nina nimazi. uNjova uxosha ngisho impukane uma segosipha indaba. Angazi noma usuke ezitshena ukuthi izolalela yini nayo. Ngale mpukane efisa Phela mina bengijola ukudlula khona manje ethaveni. Into engeze ngasayina phansi ukuthi ngeke ngiphinde ngihambe lapha. Ukuthi yathi ngiyadlula khona kwaqhuma isibhamu. Nenhlamvu yakho yadlula la. Mama, please mama. Ungayenzi leyo nto mama. Mama buka angithi stili iringele phone uyiphethe ngakwena. Wena ubona ngani ukuthi malume sacela ungisiza. Hey, ngavele nganyamalala center. Hayi. Senine ke. Anyamalala ngokunyamalala lokho kusho yini. Ngabaleka. Yeah. Kanjalo. Hawu. Ake nisho angithi nithema siqeda la sizokuthola noma okuyibhodlelana. Ha? Abukho. Wakhanya kamnandi ke manje Mavini. Uba kade ecenta la. Hayi mina namajidi. Ayi lengane mehamba isikhathi eside kanje, futhi kugcwele ke stone. Awusho Mavini ke. Mfethu, ngithe ngiphuke kuleli gama. Kodwa ke sifana. Ngoba sefene KFC. Kodwa lengane nesinko amadoda. No wena Mavini. Yazi ngicabanga lento yami nemama. Nemama? Yazi sixabaniswe yini? Ngabaniswa yini? Shuthi ade ngihleli naye 2 weeks zonke ngingaholile kungenamali. 2 weeks? Uzongilinda kodwa Mavini ngesiqede le story. I know. Sorry. Shuthi ngivuke ngikwaqule njengendoda ngibone ukuthi yini singayidli. Ngivuke no 13 rand. 13 rand? No, sorry. Qhubeka. Shuthi ngimbuza ukuthi yini singayithola la kule mali engasisuthisi. Athi yena noma ngamthengela noma uhalf wesinkwa neqanda elilodwa. Ebese ngimbuza ke mina uthi man uzuthengela uhalf wesinkwa neqanda elilodwa nje. Awubhodi ungani uyekini? Bese ngixovile. Hayi. Mawukuthi kube njalo wefethu ube wrong kakhulu. Somela uxolise. Ngi-wrong mina Mavini. Ngi-wrong mina. No. Ndefuna. Yabo nje kubisoholile. Unganjani mhlawumbe umthengile isiyaqala. For uxolise. Yabo? Ngoba mina ngi-wrong. Hapha nole KFC yami le ngidle nomuntu ongezungijaji. Ungahambi. Nonova mfethu. Nonova, wenze njani manje? Nonova. Ngidlala mfethu, hey. Nasi sinkwa malume. Kodwa senzani isinkwa? Inyama isingasekho. Malume, nawu u2 rand obuyile ungathenga iqanda ushebe nesinkwa. Akusekho lutho engizoliphawula mina la. Iyazi usikhakhane phela uzongibulala bese ngimthembisile. Anitshela usikhakhane ukuthi akukho utshwala la. Ngithe angezokuphawula lutho. Ungekho ngisho ubhiya lapha phambi kwami. Wanimtholeleni phela usikhakhane tephuzayo bakithi. Hawu. Wasiyala kodwa uNjova. Usilandela usikhakhane. Usikhakhane utshwala akayokufuna uNjova. Okuyena umuntu ombizile la. Hayi uqinisele ubhongo. Usikhakhane lobo ubutshwala bufuna ahamba uyofuna kuNjova.
okuyena umuntu ambizile la. Nizothuma umfana ibhodlela. Hurry up. Yeah. Yazi uNjova uyena umuntu ekufanele ngabe sidutshulwa naye. uNjova uyena umuntu efanele ngabe umama usihubha naye ngesibhamu ngoba ngiyakhumbula ngesikhathi ngisanda kumthola umama esanda kungiqoma. uNjova wayengawuvala umlomo. Komzini. Hey! Yazi ngiyacabanga la mama. Into enhle iyangcono. Yazi uvukile. Uvukile ngale la mama, hayi uvukile. Hey Njova, awukahle man. Uyazi usunescefe. Awume ngalento. Kunini lokuthi ngivukile. Sengiyazi ngivukile it's fine. Hawu. Yeah. Bengifuna lento ke mina. Konje ubuthena umbuzo? Kakhanu happy ke manje. Ujabule. Hawu. Lonke leli bhodlela benilithenga lesikhakhane kuphela. Ya impela kunga right usikhakhani mengaliphuza yedwa liqede leli bhodlela. ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi